Umshado isibusiso esivela kuNkulunkulu nemindeni. Uphakathi kwezinto ezimbili, ukubekezela nokuziphatha kahle. Ematabetulu emzini wakaNgidi, umshado usuka endwedwe. AbakwaNgidi bemukela umakoti wabo ngokusemthethweni. Umakoti besehlala isikhathi esingangeminyaka engama-26 elindile lolu suku olukhulu kangaka. Ecela kuNkulunkulu ukuba uyafisa ukuthi lolu suku lufike, asine naye aphumele esigcawini. Bajabulile kakhulu umndeni wakaNgidi uhlangene nomndeni wakubo kamakoti. Ukho kufisa ngenhliziyo yakho yonke, uyendlala kahle kuJehova. uJehova ngakuphi. Ngiyabingelela emzini wakaNgidi. Thina sabaka Zama sisuka endwedwe. Lo khulumayo uMaDlamini silethe uManzana kwaNgidi. Sifike izolo njengoba silasi sesihlahleni. Sizizwa sithokomele ngezandla ezithokomeleyo. Ngesikhathi esifike ngaso la ekhaya siphatheke kamnandi. Silethe indodakazi yethu yakanzama. Sithemba ukuthi bazosiphathela kahle yona njengoba ilana. Singena inene injabulo naye esewumama esezize sethokomele emzini wakaNgidi. Siyajabula sithemba ukuthi uzosala kahle akukho okuzomhlukumeza phakathi kwaleli ekhaya. Futhi njengoba sikhona sihleli la esihlahleni siyadla sidla ngisho inyama yokosa, ngisho ebilisiwe siyadla. Samakosa ke thina abantu bayaNgcobo. Siyayidla nje inyama sterek. Ayikho into esishode ngayo. Sizizwa siphatheke kamnandi. Ongathi lokho kwenzakala ngaba intokomalo nosisi asale kahle. Njengoba ephatha kuleli ekhaya. Nomkhonyana wethu usiphethe kahle. Usiphethe kahle asibona inkinga. Njengoba sikhona phakathi kwaleli ekhaya. Ungathi konke ngaba mnandi kube injabulo kube intokozo. Usisi naye aphinde kahle nabantwana nomndeni wakhe nomkhonyana. Nomndeni wonke nje wala ekhaya. Hayi mina ngumfowabo ngudadewabo kaMkhwenyana kaNgidi. Lokhu ngiqala ukuma ngoLosihlanu. Ngiyasebenza nje ngoLosihlanu ngimile ibhizi yakhe ungibona njengoba ngigqoka ugreen paper nje nama ngithandi. Kodwa nje izandla sesibuhlungu nenyawo zibuhlungu. Anyanisi ngala eceleni kwambayasha, amagodo ngala eceleni kwambayasha, amabhakede asamile. Hayi bafethu khona hayi ziyasha ngempela ziyabuya. Ngifisa nje nokuthanda ukuya azobona hayi angeze ezobona. Njoba nje kwenziwa lo mcimbi la ekhaya engufisa kakhulu ngifisa ukuthi njoba nje ubhuti eseshade nomakoti wakhe engathi umakoti engasihlonipha nathi futhi simhloniphe sibumbane sibe umndeni owodwa ohlangene uNkulunkulu ndiyasenza sibe abantwana abahlangene inkosi sikhulubusise. Ngiyabonga. Manjena ke ngokuphithizela ekhaya umfowethu uyagana sikazi wakhe usuku olukhulu kakhulu
sifisa izinhlahla zonke zenzeke ekhaya. Siyacela ukuthi ngoba bamkhulu benze ukuthi ingane iphile kube kuhle. Zosho kathathu Thobile Nzama unake uyagcizelela. Thobile Nzama uyamthanda uSifiso Ngidi na. Thobile Nzama uyamthanda uSifiso Ngidi na. Thobile Nzama uyamthanda uSifiso na.
Nkosi nomkhala kuthi pastor msesombala manje. Abantu bafana bakithi bafana bakithi ubumu namba ubumu namba swabi Hayi mina nguSifiso wakwaNgidi khona la ekhaya. Imina lo obekade ephethe umcimbi ubungaye uSifiso wakwaNgidi. Ngithi-ke namhlanje angiphakamisa amagama amakhulu nje okubonga kuwo wonke umuntu obekhona nabunyazi ubungihlenga kwami zihambe kahle izinto zami ngize ngifike esiphethweni sokuphela kwempilo yami njengoba bengila ngikade ngingazi kodwa sengize ngafika ngoba bengihlanganisa kungahlangani. Namhlanje-ke iminyaka isiphilile 20 nento ihlanganisa sengize namhlanje la ngafika esiphethweni sokuba ngumshadisi. Thobile wabaluthuli lo. Ngiyabonga kakhulu ngalusuku zelafika namhlanje okudala ngalindela sengihlalela ekhaya from 26 years ngila ekhaya. Ngibika onyazini ngicela ukuthi igcine kulala kukhona shembe wangihlenga ngilala ngikhona ngenxa yonyazi lwezulu. Ngiyabonga ngibonge nakuhlomulo ngokuthi akwazi ukumphelelisa nami ngifanele ngonke amakhosikazi. Ngiyabonga kakhulu kumyeni wami umazi ngibophela umlalazi kaNoxhaka. Ngiyabonga uma useyane lo useyane Luthuli lo okhulumayo. Ngiyabonga kakhulu umsebenzi wami ube muhle ngicela ushemba siqhubeke siphile.